Ang kagagol. Yeah.
Ni siya yung asin, just yakin daw. No puglong. Right.
Kasi nagkakita ko na yan. Ngapin. Ayos ba ba? Bilawag.
Ngeke kodwa kwakuloko kungabaza. Abangale ngathi uyagugubele ilambile. Wemaso. Ilambile ingane. Hamba la. Kubisana. Yawo wathi ishoti. Uyabonela. Kobe sekhanda ukungena kulayini intombi. Kobe sekhanda ungena kulayini. Kobe sekhanda. Siyakhothama nayo ingonyama sikhona. Nayo ingonyama siyahlonipha. Selfie, what's that car? Selfie. I have the shoot.
Yeah. Yeah. Oh, we are shooting. Gabon. Yeah. Katu wangu zanga ingimbiza ngo content creator. Uye. Abantu abafisa ukukula Day 2 reach dance.
City,
Onyale
ihlonyama yezulu shanele imigwaqo shanele ingozi kuthi lapho abantwana bezohamba khona sebebuyele emakhaya kube wena futhumele izingilosi zakho sasizulweni zibusise kungabi khona ngozi kungabi khona lutho babusise besuka lapha baze bawufika emakhaya busise ingonyama ubusise indlunkulu kube kuhle ukuthi makukuhle entabeni zasemhlabeni kube kuhle nasezulwini ngoba bese kumnyama ngingasaphephile so siyakhuleka bayedwa ukuthi sicela abahleli bomhlanga ke kuba abantu abaziyo ukuthi nomhlanga nokuthi ubunzima bokulungiselela ukuthenga imvunulo uthulungiselela ukuze mhlanga kuyikho kangakanani ukuthini ngiyathanda ukukhuluma lona igoli alihloniphani lona lilona bengicela usizo lolu vungama ngomhengonyama sina mashomazo Wingoso, Intombi ephakisile ku-28 ngicela intombi ezu-28 engibizile ngicela ozohlaba kahle uhalayo
Kulikoni lafi yako. Angokupenda kushuti yako. Tolakala omama bakamaphumo. Handshake Nyana for the goodbye. Goodbye, Tombi. You're gonna get married now, and they're gonna take you out. Damn, how scary. Scary things, yeah? You look so beautiful. Thank you so much. Congratulations. Thank you so much.
Thank you.